Idlozi nazo zonke iy'ndlela zokukubamba la omncane ngakhona uma kuthi umuntu ungalaleli. Uthola ukuthi seyilele imanzi yakho la, ntombi yakho. Siyivule yonke uyayibona imanzi de. Naye into yakhe ilo ivukile iqinile. Usabathe uthi uyayifaka. Hayi ingafuni ukungena. Uthi uyafaka ingafuni ukungena. Ishibilike khona iphaphalazi ishona emaceleni uthi ishibilike iphaphalazi ishona emaceleni. Uzuthi hayibo, ngani ngishaya edwaleni nje kwenze njani? Xabane nomuntu wakho wena kuthi umbize ngamagama uloyiwe ucushiwe uyafeba sebenze bakucupha. Hey mina ngikaze ngenze into enjena. Usho zonke iy'nhlamba lezi kanti hayi idlozi selikubambela omncane ngakhona uyabona ukuthi lo muntu akasilaleli. Hey ngiyamdabukela umuntu ongalihloniphi idlozi nongalilaleli. Ngikhulumi-ke nje yalaba abathi alikho. Hhayi angikhulumi indaba yabo laba abazi lutho laba ukuthi idlozi alikho. Idlozi likhona liyashayana linestilobho lineswebhu linemvubu yonke into. Likubamba la omncane ngakhona. Awucabange nje usabathe uthi uyafaka lingene uyafaka lingene. Nayi kodwa iphamu ngakho hey linamandla kakhulu idlozi lihlonipheni. Akuzona zonke izinto ekumele niy'jahele kodokotela nithi oshukela oshacima kanjani. Ezinye izinto nizibalekela khona emsamo. So yeah, kuhle kakhulu ukuthi idlozi ulihloniphe. Nalo uma ulihlonipha idlozi yazi avele lihle ngoba liyakuhlonipha. Idlozi uma ulenzela nalo liyakwenzela. Hhayi-ke idlozi-ke liyinikanika alikurobhi. Uma ubona ungathathi liyakurobha uyalenzela likwenze hhayi suke kukhona lapho kugeje khona kungenzekanga kahle khona. So mina ngi-encourage abantu ukuthi abawalalele amaphupho edlozi bangawaziphi wonke alikho iphupho ekuthiwa hhayi alisho lutho. Hhayi ayikho leyo nto kuthiwa hhayi alisho lutho. Cubungulisisa kahle into oyiphuphile wena noma uthole umuntu ozokuchazela yona iyayenza isense. Ikhona into esuke ichaza ngoba ekugcineni iyo lento esisifaka enkingeni ukuthi ugcine sewubona ngey'nkinga zizazilandelana kanti hhayi bacinga ukuthi kade baqala bekhuluma nawe wena ungalaleli.